afike umuntu akhule nonkosikazi akhula basho amabhizinisi othi mesecebile bese bona ukuthi lo nkosikazi akafundile noma usithuthuthu amdivorce ayoshada lo wathi uhlakaniphile osemficini amabhizinisi ashayeke phansi amabhizinisi ngoba yilo wankosikazi wafika namabhizinisi hayi wena thina abantu besilisa sivamise ukungakwamukeli ucamthu wena sekwanele uba wena yebo so uma sikhuluma ngeValentine ake si ngenyanga yothando ake sikhulume ngokuthi luyini uthando osu ngene kulona wagaxela kulona luyini uthando olwenza ukuthi wenza izinto ezithile bese ubona lo wamngenisa engasafanelekile ukuthi uyena yabona insizwa zamathenda azihambi namakhosikazi ezinye zazo zoma nentombi kodwa umshile umama okuyena ababhale naye idocument yethenda bese uyithola ithenda ngoba ithenda vele inikezwe umama kodwa wena indoda kulungile phela it's fine kodwa uyothi la esephenduka amathende sebheda hlehla phela uthi hayibo kwenzekani lapha yingakho ke ngokwesintu ubona abadala bathi uma usuthelwe ngenyongo wagcagciswa la ekhaya awusadivorce owala ekhaya ngoba uthela uzufika ezingeni lokuthelwa nje awulandi lo mfana usetshenzisiwe umkhize uvelaphi usetshenzisiwe ukuyolanda intombi yakwaDuma ube nazo umkhize ezinye intombi kuthi noma kumkhize ke mhlambe ke naye sashiswa igazi sekhona ke uMaduma loyo la ngumkhize usekhonjwane naki umkhize ukhonjwa le kodwa athi umkhize sekhonjwe lapho kube content hey wena ngizwe ngithi ayi angisamfuni lo abuza ngani ekuse manje le ngane yakwaMashu ayawakahle wena manje kodwa akahambile uMaduma ngithi yini le ngibambise yini le engenza ngibambelele ngifuna ukuthi ke baningi mama Makhoza abantu abahluphekayo namhlanje abanenkinga uzwe unkosikazi ethi uyangihlukumeza angazi nokuthi ngubani sekonakelephi bese ke okunye futhi ngifuna ukusho ngizobe ngesingisi bayibathi no ngezulu inyoni ezifanayo zindizela endaweni efanayo birds of the same feather flies together ngeke mama Makhoza wawungeke ugane ukhoza ingekho one or two similarities phakathi kwenu nobabili uze wazi ukuthi manike nashadana naya kumfundisi nafaka iringi nani ikhona lento efana kunina nobabili ngizonje isibonelo ukuthotha umuntu wesifazane unabadala unemoya uzohamba yoshada nomuntu onjani owembethe so inkinga leso kuzoklash nina ngixabana nje kanti nixatshaniswa imimoya leni ngafuni ukuyilungisa so kuyahanjwa sokuthiwa ninendiki unomndawe kwasho kwacima kanti engabe nilungisa lemoya ingakho ke kukhona lento okuthiwa ukuhlanganisa imimoya 1 kube khona okuthiwa yini ukushadisa imimoya ukube khona lokwesithathu mase unkosikazi esephothule kuthiwa ukuganisa imimoya uyayibona le nto ngoba kwenza le mimoya ingenzi ingxabano phakathi kwenu nobabili